Tatiana Simona Lamedefizio Masinane Siabulishia Israeli Ajabulisia
usizo lwethu luvela khona kuNkulunkulu namandla. Nangalesi sikhathi sithi impela kuNkulunkulu namandla, wena uyinkosi yamakhosi uNkulunkulu namandla. Simusuka uvuleke ngisho indlebe zethu njengamanje kamoya kuNkulunkulu namandla. Silizwisise kahle izwi lakho Moya Oyingcwele, lifike lenze owakho umsebenzi kuNkulunkulu namandla, kuNkulunkulu namandla, ngegama lakho Jesu Kristu. Sithola impela kwelihle igama lomfeni wethu Jesu Kristu, ukuba Baba silungisiswe ngezwi lakho, sifundisiswe ngezwi lakho kuNkulunkulu namandla. KuNkulunkulu namandla, sedlala indumiso yakho njengamanje. Sibuye kudumo lonke kuNkulunkulu namandla, ukuba wehlele kuyo le ndawo esikuyo Moya Oyingcwele. kuNkulunkulu namandla, uba uthando nobunye, ngomanje naphakade. Amen.